Kuzobe sekuba umphathi bese gcina naye inkunzi malanga le. Baba lo. Ya. Ngicela qala wena bese kuba umphathi bese ubaba ngesikhathi simangonje bona. Qwetha. Qwetha. Iqwetha le. Mmeli ngesiZulu iqwetha. Thula ke bandleni. Thula. Thula makubenani. Botho bangabe. Hayi bantu benkosi angisazi uba namazwi. Ori ndathe keke balimazwi. Ngenxa yemisebenzi eminingi. Ka baka la mesebetsi e mengata. Yebo baba banichazele kahle. Bontate ba hlalositse Ngethemba nizwe kahle. Le utlwile. Nizwe kahle. Le utlwile sentle. Ukuthi yini ubhabhatiso? Ke yini Isho kolobetso? nje into eyodwa. Ntho e nngwe fela. Uzalwa. Tswala ka botjha. Thula abantu benkosi. Manje ke ngizwile ke kuthiwa ma uJohane uJesu esekhulume ngoJohane A bua ka Johane. wakhuluma waqeda ngoJohane. A qeta ka Johane. Echaza ukuthi uJohane ubani. A bua gore ke Thula mang. abantu benkosi. Thula abantu benkosi. Kgotso bana. Kuthiwa ke abantu amaningi Batho ba bangata balivuma ba ile ba tumela. ubhaptizo lukaJohane. Kolobetso ya Babe Johane. seyizini incazelo. A e tlile nku. Kepha Empa abaFarisi Bafarasi nababhali le ba le bona ba balenza ize bona ba etsa ntho e icebo seng lutho. likaNkulunkulu ngoba bengavumanga Bane ba sa dumele kolobetso. ubhapatizo lukaJohane. Ka kolobetso ya Johane. Ngizobuza nina ke manje. Ke tla botsa Uthi lona. nina ke Lona nithini? le reng? Niyalivuma yini? Niyalitumela. Ubhapatizo kaJohane na? Kolobetso ya Johane. Ngoba niyalivuma. Niyalitumela. Sobona ngezandla Sobona ngamatsoho. esikudla ziphakama kuthi ngempela niyalivuma Niyalitumela. anidudulwanga Aniyasutumela. aniphoqwanga. Aniya Oh nabo ba ke bona bontate. zandla phansi siyabonga. Ntate ya leboha. Lalelani ke Mamelang. mase nizongena ke la echibini. Tlatana mo Lento dintseng. enizwe lesenizoyiqosha nizoyithatha Tho ngempela. le itletse mona tla e fumana. Manje ke Jwalo he. ubaba uzobhabhatisa. Ntate o tla o kolobetsa. Uzobuza igama lakathi ubani Utswa igama. lebitso la hao. Usiyamtshela ukuthi usibani bani kwasibani bani. Ke mang mang Bese sithi ke ngiyakubhabhatisa Athi ngiyakukholobetsa. egameni likayise. Lebitsong la ntate. Abuye akukhuphule nele ndodana akukhuphule bese nelikamoya ingcwele Moya akufaka. Okay. Indlela ke nimukela Namukela. ubuthathu bukaNkulunkulu. uNkulunkulu iziqu zintathu. Njengoba sisho uNkulunkulu uyise, Ntate uNkulunkulu indodana, Limura. uNkulunkulu umoya Moya ingcwele. o halalelang. Namhlanje nizobiza ningena esibayeni Lebitso le kena lesakeng. sikaJesu, ningena esibayeni sikaNkulunkulu. Le kena lesakeng. Ningabantwana Le bakaNkulunkulu. bana ba Modimo. Thula abantu benkosi. Siqhubeka ke abagula kakhulu. Ba kulang. Bangabe sangena la. Ba sa kena. Nalabo mhlawumbe asebenzima kakhulu Bana ba bengangeni. ba imelwang. Thula abantu benkosi. Amaphoyisa ababa bazovula ke Bontate ba tla bua. amasango ningene. Liheke le kene. Abagula kakhulu bazobona obaba lapha eceleni. Ba bona bontate. Nabanzima bazobona obaba. Le ba Bazovula amasango obaba. Ningeneke. Babulali- OJohana abafishane. OJohana Ayi inhlanhla yabo namhlanje. Inhlanhla yoJohana abafishane. Bazongena awu bangene. Bajabule bengesabi. Thabe basathaba. Ayikho ingozi la. Nonke nalaba babanga umsindo abesabayo akho lutho namhlanje. Awunanto. Kulula nje. Ukubeka. Kulula kulula amaza kahle kakhulu. Manzi manzi. Hayi check ngo. Ayisho inkomo. Thula indodana.